Bese kuphela izinyanga ezicela kwezine izakhamuzi zendawo yaseMadlangeni maphakathi nesifundazwe iKwaZulu-Natal zingenawo ugesi ngenxa yenhlekelele yangozibandlela wonyaka owedlule. Ezinye izakhamuzi zithola ithuba lokukhala ngokusalela emuva kwentuthuko kwezinye izindawo eMadlangeni. Siyabuka bayathola uxhaso lezindlu, bayathola ugesi, bayathola ama-network. Kuningi nje okwenzakalayo kodwa nje thina lutho. Siyabona ukuthi usane senizwela ukuthi ingane ngcono imali eyithola i-transport sikhokha u-650 e-transport. Kodwa manje inkinga yethu kwanamhlanje imoto ayifikanga, ayikho ingane ihambe ney'nyawo. Umasipala wesifunda amajuba nowengamele lomasipala uthi zikhona izinhlelo zentuthuko eziqhubekayo. Umasipala wasemajuba namhlanje usilapha ku-IDP yomasipala waseMadlangeni njengoba kuyithi responsible ukuprovide amanzi ne-sanitation umasipala waseMadlangeni okuyi-local. Siwathulile ama-project esinawo esiney'nhlelo zokuthi siwaqale eMadlangeni, amanye sesawaphothula. I-project nje yokuqala besiyithula last week yokushintsha onke amapayipi e-harvesters ukuze kuzophela inkinga ukuthi kuhlale kuphuma amapayipi eMadlangeni. Sekuphothuliwe ukulungiswa kwenqalasizinda eyayinhlekelele kule ndawo. Angiqinisekiseke ukuthi inhlekelele ezenzeka ngoDisemba 26 and 27 zenza umonakalo omkhulu eMadlangeni. Kwasithatha isikhathi eside, isikhathi esingango-3 months abantu bengenawo ugesi. Kodwa emva kokuba sesibukile zonke inhlaka, sesinokhile yonke iminyango, sikwazile ukuthi sithole abantu abangasilekelela ukuthi asibuyisele inqalasizinda ebantwini. Ugesi-ke sesiwulungisile nakuba sekuselele lezo ntwanyana ey'ncane zabantu abasho ukuthi kwesinye isikhathi ugesi uthi uma ukhona usheshe utribheke. Lezo inkinga-ke lezo inkinga esizoyilungisa. Lo masipala uthi ubonga usizo oluthole eminyangweni kahulumeni ukubhekana nezinhlekelele kule ndawo.